ngicine ngathi ngino-R2 la. So ngicela ukuthenga umoba. Oh, yeah, yes. Oh, it's okay. Hayi za kanti wena udayisa umoba babe. Yeah, sure. Nomoba wakho ngathi ubukeka kamnandi Yeah. Busuzwile lapha ethu kuthiwa ubafu bolekisa ngemali ngapha. Bengakazi mina ngaleyo ndaba. Ngapha uhlale ngapha khona soxoxa fithi manje-ke usixoxumile. Avele Kanti wena ndoda bukuphi ngoba phela kade yaduma le ndaba kuthiwa ubafu bolekisa ngemali la. Hayi ulanda uma ukuthi nawe izamele imali ngoba ubafu naye izama unyuse yakhe imali. Ayazi ubafu uyangicala unemali kodwa ufuna unyuse imali. Indlela engiyenzayo. Nami ngeke ngibone into engathi izophumelela le. Kodwa nje bekufanele ngabe nje le mali mekuthi yamxaka iyamsinda ilithela kuthina futhi. isokwazi ukusebenzisa njalo akwazi ukusebenzisa. Uyaphila ngiyazi umuntu usengazi nawe nje mfethu zawo songazi ucabanga ngiyale emobeni kodwa ithi yazo right kufanele uye ngoba muzoboleka le mali warifi iyazala nje mfethu sizokwenza njani mekuthi iyazala le mali osenayo nemali yokuyikhokha sizalile phela mfethu imali the time izani umali komele uqole ukukhokhele oyibolekile before ukhokhe inzalo ucabange ukuthi ukhokhe imali engako don boleka imali encane cabanga nje ukuthi lapho ukhokhe uboleke noma u200 sizokhokha la ko 300 400 kuyaphezulu phela futhi le nto le njalo ngenyanga iyazala. Hawu malo sure. Manje mshana wangiphazamisa manje ngidlala igame. Hayi nawe hlezi unenkinga mshana. Hayi. Indaba manje ukhuluma nami umile ohlale phansi. Sure. Khona inkinga ukuthi nginayo futhi. Aziphi ke leyo nkinga ufike nayo manje. Manje awukuzwe nje lo moba uthi unjani. Hayi. Eyazi uqinisile namanzi kuqhamuke izingane laselobeni. Mali becane umoba sengizwe nami nyana. Nase kube isicefe nje hayi. Lapho phela ngeke uzuyincisha uma uyincisha sezotshela usisi lapha. Mama wara bancisha umoba. Hey naye uyaqhamuka usisi yena usayahefuzela. Wena sikuncisha. Thina sikuncisha udla la ekhaya. Ngoba phela sisebenzi sizozipha phela. Ya futhi ugcine siyakhuluma ngobafu la ya futhi yabona nje indaba zobafu izwa nje nalelo gama bafu yazi Wenza manje ukushonisa imali yena ubafu semtshelile phefini ngaleyo nto leyo. Ndoda usemtshelile waphela mebenza izinto kumele benze sure ukuthi bambikela naye umphathi ngoba nawe yamazi uzothetha mebenza bengabikanga. Phela umphathi unenhliziyo encane futhi akazwani izinto ezibhedayo. Akazwani lezi zinto ezibhedayo. Ya ndoda umphathi kumele uhlezi nokulayini khona ezogcina ekuthanda nawe. Ikwayabona nje mhlawumbe nawe uzogcina nje mhlawumbe makuthiwa kudingakala abantu mhlawumbe naye umphathi uzokuthi nginaye mina umuntu yabo cabanga yabo kumele uhlezi usemgcina kahle yabo ngizama ukuchaza lokho nje mfethu hlezi usemgcina mfethu utrend uright umjidoro wena mfethu ubusubikile nje kumphathi ukuthi udayisa umoba ngala eroundini. Ngabika nje ngingakazi ngisho nalo moba wakho mnandi ngathi nami ngoqalile. Mjide mfethu angithi ngithole ngisadayisa umoba mate. Awuma kusamele ngilule inyawo uthi ungidedela kancane hey. Hayi nankinga but shosho ungashiye kahle. Sharp. Ungabe njalo ngitshela usutshotshile manje. Ayikho ngalapho. Azithi yama ubafu mfethu. Khuluma kuzwakala usukhuluma kancane. Ubafu mfethu ngiboleka imali manje kena bo. Manje angisazi ukuthi ngizoyikhokha kanjani conta. Imali. Imali engaka ubenza ngaleyo mali buhamba loba. Ngiyazi uthadi lokuhamba nalo mngani wakho lo ngamazi igama lakhe. Akucontshane igrafiti engayikhokhela. Ukuhamba uyodlo S-block wedwa mase ufuna manje uzocela iplanning mina. Kumele ngicela. Hamba udayisa insini. Uma intenzi manje yena malungu. Ufunani yini oyifunayo? Hamba uyothatha amathini. Wagayi mase uhambisa komama bazokholela imali.
Okay, ayikho inkinga lapho malume. Sure. Iza kandoda iMadrid isiphashe. Ishangishe nawo PSG ngofonini. Ngeke ndoda. Yo, siphashe akungcono nje kusakhona uRonaldo. Babehlezi bewena. Kodwa babedliwa nje. Engibona kwe Madrid ke winisa umuntu oyedwa. Winisa ubani? Phela ngimuntu umuntu. Oyisida kodwa yonke nje Madrid nje laphana. Ana nje notidliwe kodwa nangi nanoJude Bellingham wakhona. Mbappe nobese bahlula ukugijima. Madoda antifona ndoda anilazi angiyazi izolo ndoda ngwine kanjani. Inemalini khona. Ndoda ngibamba 97 rand izolo ndoda. Imali khona lokho. Bafethu imali leyo ndoda mina ngothi ngithiphela usheleni manje la. Manje ngithi ngoba ngenawo ukuthi imali yami yabona. Yabona. Yazi ukuthi 97 rand imali enkulu kabi madoda. Madoda ngiyalandela ibhola phakathi bejingani madoda. Nasebancane Madoda mina yazi into engabe niyenza ngabe yini? Mhlawumbe nithola umuntu one-ID mhlawumbe yini kanje yabo. Mhlawumbe nithola umuntu one-ID wena ufike mhlawumbe unikeza uma wakho imali mhlawumbe uzokudlalela noma unikeza ubaba wakho noma umalume wakho uzokudlalela. Yabona ke indaba zomama. Indaba zoyidla imali. Masubambile ndoda lapho bavele becabangishe bo nje. Masuthi manje ngicela imali we mntanami uzodlana ama chips la ufuna uyowathenga. Yabona ngakho thina sibedane yazi mina khona into engiyicabanga madoda. Indawo mhlawumbe ningathuli mhlawumbe umalume beni mhlawumbe abanemizi ngaphandle. Wana labo uncle labo uzothi usubambile noma mhlawumbe o 64 rand nje secabanga ama black label itawu khona la. Madoda ngithi kuzonazisa madoda vele nangiyindlela madoda ngisahambe ngichonga ukuthi ngibambile la. Right. Siyabonga mphathi akoda nayo mphathi. Ndoda khona indaba ephumile nje ezimbi la. Umdlalo Liverpool. Wenzeni manje? uJoda kuthiwa ube engozini yemoto cabanga. Yo. Azabadlali abaningi bayashona nje kulonyaka. So lokho nje kwaqala kuthiwa tonto ingane sekuza abadlali. uNkulunkulu wantu simenzeni sisithathela ngisho abadlali sibabuka ku TV. Kodwa yazi ndoda nayo umphathi sechoma ngokuthi ubambe yini u90 bani. Akusiyona phela imali. Yona imali u90 bani sona 97 rand ezophela ngeday uzothengani uthenga u2 kg we rice uthenga amafutha lapha nakhona amafutha lokho okuncane na umphathi kujabulisa into encane ngabe uyasitshela sebamba 300 kanje manje into encane naye umphathi ndo endodeni sathi ufuna ukuthi ishwila ikhanza ufuna uyogeza kancane zokubamba sengikubamba no sharp.